Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bangcwele egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngibonge ithuba engilitholayo ekuseni. Ngizobingelela ubaba. Ngithi sonke ubaba mfundisi sibantu ngibingelele umama uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele umama mfundisi bonke esinabo la, obaba mfundisi esinabo la, omama bonke nabosisi nosonto sikhole uJesu Kristu inkosi. Ngingakhohlwa umshayo wogubhu wami ngiyabingelela egameni lika Jesu. Lomi ngaphambili undodana walaba mfojana waye ngisho njalo ubaba ozalayo sekhona undodana umuzi owakhe ubaba akuwona wami. Amen. Ukuhlukanisa ubaba ukhona mina ngundodana Kunjani? Amen bazalwane. Amen. Bazalwane ngigcwele intokozo kakhulu, ngiyajabula uphinde nivakashi kuleli khaya noma ngabe kudelelekile lingelutho liyinhlekisa, kodwa ngiyawabonga amandla kaNkulunkulu ukuthi uphinde wasikhumbula futhi ngalolu suku ukuba libuye nidlule nisinike umkhuleko kukhulu kithi kakhulu. Namukelekile bazalwane, namukeleke ngalendlela engazi ngachaza kuthini. Kusekhaya la ngaqala ngangishilo nikhululeke kukho konke enifuna ukukwenza la ngaphakathi ekhaya noma ngabe yini. Welcome home bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Amen.